Ubalapho ngasabhubesela ngiyabuza Ubalahla funa sangwengelana Ubalapho ngasabhubesela ngiyabuza Ubalahla funa sangwengelana Ubalapho nyasanhlwathi la ngiyabuza Ubalahla funa sangwengelana Ngenkalena mina ngayincelebeleni Olathi kunisohlu Ngenkalena mina ngayincelebeleni Olathi kunisohlu Ubalapho ngasabhubesela ngiyabuza Ubalahla funa sangwengelana Ngaphansi babana untombi noma uthi samalanga lento lisanqende ezithi zobuya sibona untuthwane zamzungazo wabo kwamampunga zaba zintelo uzofica ba lo Christian sabe ukuthi masithe nqamulo ifundo uJohn lebene uthi hello umuntu wasemzini umzukulu lezendini mfana futhi umanelele umuntu udadwa abangasashona ingudluma lesithutha sinengqondo sesingena atilele phezulu komqondo yebo ngqondo nempolo leligidako muqhobo umlando ngenkani ekubeni ningazazi nenyawo utshelwa yimi usabona sawubona umuntu ophethe isibhamabe ubulala bani ngaso othi ngiqala ngidlulisa ukufaka kubathandi bomculo wami abakhona la endimeni ukhazi umfowamntolo uqizile umfowakhanyile phansi ekhaya umyovu umfowangubane phansi emsini upholo umfowamakhono ugogozile namazinyo athi yibona iphansi ophongona awuthi ngizenzela umathanda sasifikile leso sikhathi yesu ithi dabashe nobubi ozala ngiyazi khona uhobile ngepokoza lakho la othi ngithela inhlabathi ephashini lakho ngamabomu ufuna ukubona ukuthi uzokwenza ufuna ukuyikha ngetheli ngiyithela ngifuna nokuyikha ngey'para baba uyisusikale lento esekhanda akudonile isikhathi salezizeni irasta kuba vele kumoshe bese ulokhu ufutha lamakhala akho nobusophaphathekele yathi ushawe ngempala nokwetshwenywa ngey'moto zomasondo abaphathi bakho eMpumalanga benakho kuwumasondo waseMpumalanga lesiqhuma masaki ngiyanyisa ngasezindlu kancane masondo ngicela ungawuspotha uthi uyaqashwa kodwa umculo ingoma yakhe inemiliyoni masondo wena ngicela ukubuza amasondo isiqhuma masakhona nemali yena eMpumalanga usebenza eMpumalanga yinayini iy'ngane zakho azidinga iy'dala iy'ngane zakho azidinga iy'nto ezinto umsizelane usile umsizelane impela sikho umsizane thina futhi thina kumele sisize ubani sikhona thina yesu wethu ngicela ungenzela nakho kumbalwa ngiyaqala nokucela kuwe futhi ngiyagcina awutwana lento amahlangana emcimbini lokhu uzama ukungigwaje sungifuthela amakhaya uyakhumbula kwenzakala la mcimbi kaMfeze Nquthu ngoDisemba bazokwagumuka ibhluku usubaleka ngiyilanga emuva ey'shile ngekafonela uMamJiji umfowenu umbuza ukuthi umuntu onjani uthi umuntu wayiqola ikhanda engane yabantu selahlala kuyo le ngane ngathi ayiphilile ngasekhaya bese wathi wahleka nje uMamJiji wathi he waveza amagolide abolile wahleke kathi eyithanda nayidakamizwa into yaqula ngizeze esikoleni angisemncane kabi kuncane kungaka lokushimbashaya kwetha kwenyiwa nedingi ngizokushaya ukuthi hamba neko yewe naveza obhekela iswidi ezala
ngifuna ningihlanganyele nonke kanani beya futhi nihostela ngifuna nonke funa lokho kuveze lokho kubhekayo hayi mfana into zakho zemnyama ngeke ngisho lutho ngokutshela lokho kuyokusiza ukuthi uqhele eduze kwaleyo nto ngoba mfana ngeke uye kandawo ngeke uye lutho ndalo sidalo lokho ucindezelekile nje lokho uyalena la ubuza ukuthi kushoda kanti le ndoda yela seseduze kwakho besilokhu ingugwa ishalaze ibheka phansi wazala kulonyaka mfana makudala bawunenkinga hambe yongibophisa ngani wangisukela phoma makhoba wazala baze khaya ukuthi uyacula ubuza amakhulunywa ngelutho hayi ucula ilutho-ke wena wenze njani ama-viewers uyadilitha lapha ku-YouTube ngibona kunyuki nje ngibona o-1K kwenzeka njani nalento ayifunde ekhanda yathi ithuna lengane into yoba rayithi ngayo yodwa nje ukugana hayi emculweni hayi ahambi kahle into engaphefoma indawo into ephefoma kwingoma yazolonke kuphela nje beyigcina lapho nakhona uma egida ingoma uyawonke uphefoma kanye nje engomeni hawu ubalo umrozi ibhola usequnqa umnyama athi ama-graphics wathi diye kuhluphe kamba kuhlupha kwavele wabuya ukuhlupheka ngikubekile ukuhlupheka ozala khamla inkunza ozalahla ihluphe yena khaza uhlala nokubalisa njalo enkundleni uyakhamba uyabalisa wenzathi ukhipha u-triple disc andikhipha iy'ngoma ey'ntathu lokuthi angazi iy'mpahla zokushutha ngizoyithenga ngani bengazi ngizongena ngane esitudio uyapha emculweni ungazi ukuthi uyapha so lasibuya kanjalo jina unyaka nonyaka mayogadi ngiyazi ukhona la ngepokoza lakho uhobile ozala hamba utala sewathi usuthi ubhatata sasifikile isikhathi sakho manje hlukana nanini igama oyibiza ngani igama labacula abadala lelwamayogadi so lamhla igama lakho ulikhi wena into engekho kuzo makhulunywa ngalutho ulikhi bamba nje lelo gama mfana wami bese lokho futhi uzagigi ukhushuzela ungazi ukuthi wenzani uthi abakuzwela abakuqashwa ngoba umncane wena ngiyafolela umsizi umfowade bengambuza ukuthi umuntu onjani phasi emzini mkhulu ungitshela ukuthi wanelo wacula nje waya ngisho ukuya emholweni bathi awusaholweni usabamehla abantu izokubulala indlala ngoba umphefomela ubhiya bese kube lo mbako okuthiwa usikhenqe biyena hamba ugwajisa abantu ngo-opapa amadlebe athini ulwane into angangenzela yona nje ukuthi ungikhothele impandla kagqizile ngifuna uyikhothe ezekweqo ngoba umazi ukuthi ufunani emculweni hayi ngathi liyathokoza ibandla futhi nakulonyaka bahlancane umqhabha umfowakho ngophansi emsini kanye nonakazi umfowakho ngophansi emsini umfowakho bese wazoba usondelana umfowakho khona phansi emsini bese waba unhlahla umashiyana umfana wadlamini bese waba uvuka umphinde mdlalo osumnyazi wekhona umlobi umbeje phansi edathoni kanye nomelo sixaxa kumfowazwane phansi emnambini usondla umfowakhanyile phansi emnambini umentshiso buthelezi olundi ceba umfowazikhosana umanikinika untaba phansi emsini bese wobaba usithenjwa phansi edathoni kanye nobamehlo ngizobiza nje ngidlule kanjani athi liyathokoza ibandla engigcoba nalesiteji makunje nakulonyaka ibhiktonga phansi efocrust zoba umphathi unsimbi sosobala umajiku avanti usibonga bese kuzoba umesuli phansi emnambini lokhu ngigcoba kancane etax studio nothuthana ukwandlo phansi emsini lokhu enyazi sikhanda kancane kusho ukuthi uzuba umnandi bengoma kwibasket 60% umfowazuma ushona uyavumbuka bese sigingqini ngigotshelo sonqonqa umfowakho uma ngeke ngimbiza abaningi sebeyamazi engilo ngisho isigodi esigingqini phela ngishayela unyawuphi kwi-keyboard uJJ umwambo 2 ngisazolonguye njalo unyaka kuyolokhu benjalo yeni la ingqwele anjalo ukufaka intabathi ephathini lami aliya ukufaka intabathi ephathini lami angisamangisho intabathi waze ufaka umgubane nongalidli ithumbi yolalelidlile ngimfunga umje umalongo labani umntwana umbede phansi ebabanayo ngayivimba inkunzi basafa msebhosha nomandla ebandala uzothelana tapazelo uzothelana tapazelo uzothelana tapazelo uzothelana tapazelo uzothelana tapazelo
Ubalote ngamelala nami laishi mina nginkalakatha Ubalote ngamelala nami laishi mina nginkalakatha baphendumeke Uzalote ngamelala nami laishi mina nginkalakatha baphendumeke Yimo ponga sakuwe silabisani nduna Yimo safuna samwenyelana Yimo kunya sanhlati labisani nduna Yimo kunya sanhlati lana Yimo kunya sanhlati labisani nduna Yimo ponga sakuwe silana Wenkande nayo mina ngayitholeta nyana Yimo ponga sakuwesana Wenkande nayo mina ngayitholeta nyana Yimo ponga sakuwesana Wenkande nayo mina ngayitholeta nyana Yimo ponga sakuwesana Uzalote ngamelala nami laishi mina nginkalakatha ehlula mabulesi Wenkande nayo mina ngayitholeta nyana Yimo ponga sakuwesana Wenkande nayo mina ngayitholeta nyana Yimo ponga sakuwesana Wenkande nayo mina ngayitholeta nyana Yimo ponga sakuwesana Wenkande nilesisha losenjisando Webuza nilesisha losenjisando Agimkube lesisha losenjisando Wechaiba lesisha losenjisando Wenkande nilesisha losenjisando Webuza nilesisha losenjisando
Angimkube lesihlalo siyangishisa ndoda Wejayiva lesihlalo siyangishisa ndoda Hayi khona bambe mfana Waikata waishia wenkwene Wapelukuno mematote Ulona lona tete kamusa Shaya na ngengoma Waikata waishia mapoloba Wapelukuno mematote Ulona lona tete kamusa Shaya na ngengoma Waikata waishi angelofi Wapelukuno mematote Ulona lona tete kamusa Shaya na ngengoma Gabashaya bo Gababu ngengo Batike utike Ushodo wate babana Gabashaya bo Gababu ngengo Batike utike Ushodo wate babana Gabashaya bo Gababu ngengo Batike utike Ushodo wate babana Sekila wape Ishanda Awusuka madoda bafana bami yini kusomasikani yathatha ngithanda wape Yimuthi Umathange ntombi emhlophe engadelwa ngegadi ngoba inkomo sibengagomo ejama kuba ingankomo yobhatalwa ngani Ha Mina kumalobola nge1000 ekweni ngabi indaba salutho kusuka umama wakho nawakhe yawazi noba ngathi ingane yambele utshelo ngosheleni nginyanya kabi indaba semkepeni hayi webafeni ngisaphinda ngithi yimi inkosi omasikani bafana liyathatha ngithanda nangikhona nje kwepukruzela angithi nangabe kwani khona ngisho nobana ngayifakaza lo hola mina ngumfana wekhoshe ngaphamsi esikolweni eqede bemshaya othisha kodwa ngithi akusenani ngempilo yami siyobekezela hawi Mina nguma phasi emsemkhulu angiphuma khona ntanga zamashinga uthi mhlambe kanjani Ishanda yebo wethu iyokathi mnango beyithanda yini baba izonda babagijima enyangeni abamzonda bofuna imithi bethi bazawuphula leyokathi angathi ngisenza lutho baphela Mina ngibuza laba ikuza ukuhlala ingakadali awusabona imbuta semkhosi madoda uyaphila kodwa nkabi yami kodwa uyazi abekuthandana nkabi yami uyazi ikuthandelana Uyazi ukushaya kodwa engabafuna abantu abanganga nawo ngoba sinenhlanhla phela ngoba phela ngaba usekho ngidana ongisiza phela ingcwele ngithathele yena phela ubhuti wami wasemkhuze ngithi niyazi ukuthi inkosi masikhothame iyendlalelwa nje nimbambe nje bese wonke amabutho embhokothe ngomgondo seyimo yethu umshayi wengoma emnazi agesi ezwa nentokazi athi lapho bhinqa lami awusuka madoda seyimo yethu umshayi wentombi enkosi yenzathi insizwa yewe yogathi ayikuthandi ongane izosha imali yakho kanti mina kufanele ingane zakwethu ngithandwe kanti akufanele ngempela mina ngiyifake isekrejile ngithini ngempela ngimengwa seyimi inkosi omasikani bakwethu ngiyathatha ngithanda bafana engangabe kwanikhona nje sawubona wemnyovu kanti wathi asiphume nawe emnyango hayi awusale kanjalo kuphela kamla swethu mana-ke kabi yami nkuphe nazo iy'bona wena umubi isilwane sami esidla amakhenzi aqashiwe nengoma encane ethi emahostela umatakayiseli umane ukikwabe ehostele buya futhi engabe wabangani namanzi mngani wami ezakho-ke lezo hawu sawubona wembuti eshakhethe flow hawu sawubona kodwa khonkolo
engabe yaziwaphi le ngoma yakho ethi follow ibandla yasezimahlaya la mngani wami siyacula la yaculwa la wayekelaphi phela phela ungo-MC waqoshwa yini hadwe bekuhlomekisa abangani bakho udlala lo mobho lo washiya itekisi lo oyesefuna ufane naye wabuya kuyabuya ngoba vele lo mdlalo kudlala ngene ngithi waqhatha isikwata mngani wami noma ungasathandi seyimi inkosi umasikandi bafana niyathanda nithandi injani bayila asabe kwethu akuyeko makuyeko Aluba chelu so konda na ses konda na sondela gi mwampe mwena